Ngingakushumayeza mina, ngikushumayeze nabafundisi bonke bakushumayeza. Ulizwe ivangeli, umthathe uJesu, uye kuyena, ukholwe kuye. Iyobe ingakapheleli indaba uma ngabe ungakezwa kuJesu Kristu. Imessage yasembusweni le. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibonge, siwelcome, simbonga umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Ngiphinde ngibingelele futhi abangcwele eindaweni zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. La sikhuluma nje indaba ezimnandi, indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye la ekhaya nje sikukhuluma siphakamisa uJesu eyinkosi engumsindisi wokuphila kwethu sonke. Ngithi mangiqale ukunibonga nje ngokusubscribe, ngokulike, niyayikhulisa i-channel, niyakhomenta futhi kahle, niyawashare futhi lama messages, siyayibonga Nkosi, ngakho konke nje okuhle nama message amahle nokhulumayo namazwi okukhuthaza ngakho konke nje bazalwane. Ngithi nje ngiyanibonga kakhulu channel members, siyanibonga kakhulu konke nikwenzayo nabanikelayo emaceleni, siyanibonga kakhulu. uJesu anibusise, inkosi inibusise ngendlela esimangaliso, abanye bayakhuleka ngendlela ezahlukene. Kuningi nje bazalwane esikwenzayo. Ngibonga nje futhi nanokuthi bathi abazalwane basizakala ngalomsebenzi esiwenzayo. So siyayibonga Nkosi, udumo malibe kuyona, iglory yonke ingeka Jesu Kristu, akusiyona eyethu. Ake singeneni ke kunali izwi kuMatthew 4. Sikhuluma nje ngombuso wenkosi uJesu Kristu, sikhuluma ngombuso kaNkulunkulu. Ithi ku verse 17, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Kusukela ngaleso sikhathi qala nje ukukhuluma nje shumayela uJesu, eqala nje uthi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Wayeqala ngale message okusobala ukuthi iyona message aqhubeka ngayo futhi wagcina ngayo uma ngabe wagcina, but iyona message nje aqala ngayo ngoba ibalulekile. Wayengekaqali ngemessage engabalulekanga agcine ngama message abalulekile. Waqala ngale ngoba i-foundation ye-gospel ayayilethe emhlabeni. Yingakho waqala ngale message. Wayengaqala noma ngabe yimapha amanye amazwi, but yonke into kufanele uma wakha kufanele uleye i-foundation. So naye he was laying a foundation la, but manje i-foundation yakho noma ngabe iletha uthi abantu kufanele ukuthi mabaphenduke. Ayekhona amasonto, ingakho nje uzozwa iBhayibheli likhuluma ukuthi kwakuhlanganwe emasinagogeni. Kulawo masinagogue lawa eya kuwona kuhlangana kuwona kwakwamasonto angalezo ikhathi lezo. Kodwa yena uma ngabe eqala imessage ezoleya this new foundation, imessage manje eyombuso, uthi ke ukuze sikwazi ukuthi siu-understand lo mbuso, we need to repent. And esirepenta kuphi kusho ukuthi manje uthi prepare your mind. Kungenzeka ezinye zezinto ozozizwa zithi ziblowe your mind, zikumangaze, zikusurprise. Uthi yebo ngiyakuzwa, but I've never heard this before. Naye yona nto ahlangabezana nayo abazange bam-understand at the time esahamba emhlabeni. Ngoba nje obethi nje they must repent, wayethi manje they must prepare their mind, they must change the way they have been thinking. Shuthi manje babe in line ne-message azoyiletha. And abangazange ba-repent at that time bambethele esiphambanweni because they didn't understand. Wayebatshelile ukuthi manje prepare your mind, they didn't prepare their minds. Wayebatshelile ukuthi mabashintshe indlela abacabanga ngayo, abazange bakwazi ukushintsha. As a result bambethelela ukuthini? Ukuthi uthi uyindodana kaNkulunkulu. Why bengakwazanga uku-accept lokho? It is because abakwazanga ukwamkela imessage ayiphethe. Nakhona imessage ayebaxwayisileke ethi repent. Why? Uthi ngokuba umbuso wezulu ususondele. Lawo mazwi nje awodwa nje
ayinto futhi eyisumangalisa ukuthi ukhuluma ngani mayekhuluma ngombuso wezulu osusondele, into ababengakaze bayizwa before, but that time uyayi-introduce. But uthi ukuze nikwazi ukuthi ni-understand lo mbuso osusondele, you need to repent, change the way you've been thinking, prepare your mind. Ezinye zezinto zizonimangaza, but zothi zinimangaza ezasembusweni ziyiqiniso. Ngithi nje ngile foundation ngalo lelizwi ngokusizwa nguMoya oNgcwele. Ingakho ngihlala ngisho nje ngithi siyambonga uMoya oNgcwele okhona phakathi kwethu. Uyena okwaziyo nami ukuthi angiphe amazwi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphimisele ngikhulume ukuze ngikwazi ukuthi ngilethe imessage ephilayo. So udumo lonke ngolukaNkulunkulu uyena kuphela, sithi nje uJesu Kristu inkosi, yena okuphakanyiswa, yena okudunyiswa. Ake siqhubekeke selapha encwadini kaJohn kuchapter 1. Angithi manje si-understanda indaba yenkosi enguJesu Kristu. And futhi njengoba ethi nje abantu mabarepente ngoba umbuso wezulu ususondele esho kithi. At the same time futhi ufuna si-understande even nayo inkosi yombuso. Khosi ufuna kakhulu ukuthi masiwazi lo mbuso osusondele. Ingakho ekhuluma ngawo, masiwazi lo mbuso osusondele. And manje ukuze siwazi lo mbuso osusondele kufanele sazi bani inkosi yasembusweni. Lo mbuso osusondele. And once wathola ukuthi inkosi yasembusweni ngubani, nguJesu Kristu, kulake manje uzofika uthole khona ukuthi uma ngabe kuukuthi uJesu inkosi and ezo introduce emhlabeni, okusho ukuthi ufuna nalabo bazozwa babe in line naye, nabo babe sembusweni lo osusondele. Kushuthi nje akathi nje lo mbuso osusondele kuphela, kodwa uzothi ibani sembusweni lo osusondele ukuze nokwazi ukuthi nani nikhulume njengoba nami bengikhuluma. But manje lokho kobiza umuntu orepentile, wezwa ukuthi umbuso wezulu ususondele, wasondelana noJesu, uJesu waba inkosi nomsindisi, wazana futhi lo muntu noJesu Kristu. Ngoba once wazana naye kuyilake manje nawe uzokwazi ukuthi bese ukhuluma noma futhi ukhuluma uphinde wenza njengaye. Ngani? Ngoba sewazana nalenkosi. But ake siubheke lo mbuso, siubuka nje ezwini lo mbuso. Ithi lapha ku verse 40, ithi lapha yana ku verse 43. Siqale nje khona. Ihloko sakhona sithi Philip and Nathaniel. The following day, Jesus wanted to go to Galilee and found Philip and said to him, "Follow me." Ilanga leli lilandelayo uJesu uyahamba ufuna ukuya eGalilee. Lithi endleleni la uthola uPhilip. Uma ngabe ethola uPhilip uthi kuyena ngilandele. Uma ungakubhekisisa kahle kulombuso kuneyindlela inkosi esebenza ngayo. Last week sithe na week before last sithe mangabe sikhuluma siyathola ukuthi lenkosi uJohn uMbhaphatisi umiqhamuka idlula uyakhuluma ukuthi nayi iwundlu, nali iwundlu likaNkulunkulu elithatha izono zomhlaba wonke. And abafundi abezwa uJohn ekhuluma base beyalandela. Kulombuso uzothola ukuthi abanye balandela lenkosi ngokuzwa omunye ekhulume ngalenkosi. And samthola futhi no Simon Peter lapha ubizwa ngumfowabo uAndrew. Okusho ukuthi abanye bayobizwa futhi kulombuso. Khona bazobizwa nje kuthiwe bezwe intshumayelo. Bathi masebeyizwile balalela bese beyalandela ubani uJesu Kristu. And abazolandela uJesu Kristu yilabo abazofike futhi bayithola ukuthi bangobani. Kukhona futhi abanye abangeke bezwe abazobizwa direct inkosi. Yilento eyenzakalayo nje uma ngokubhekisisa khona nje ababizwa yiyona inkosi direct ibabize ithi ngilandele ngobani ifuna ukuthi izobasebenzisa la embusweni. Khona ababizwa ngabanye nje okwasembusweni. Kudinga kuphela thina ukuthi sik-understande ngezwi ngeyethi understanding nangokwethu ukuhlakanipha nangendlela zethu zokwenza zasezweni soze size understand right.
ubizwa ke lo direct uPhilip ubizwa nguJesu Kristu. Uthini Jesu? Uthi ngilandele. Khona bazobizwa inkosi ithi nje ngilandele. Mhlawumbe umuntu amangale, kuza kanjani mina inkosi vele ngibize nje mina nje, yabo? But kulungile, asithi 44 kuze siwazi uunderstanda kahle. Now Philip was from Bethsaida, the city of Andrew and Peter. Qhamuka kuphi uPhilip? eBethsaida, la qhamuka khona uAndrew noPeter. 45 Philip found Nathanael and said to him. uPhilip yena ubizwe nguJesu direct. uPhilip esebiziwe naye useyobizwa omunye ke manje. Yingakho ngithi abanye bayobizwa yile nkosi direct uJesu Kristu, abanye bayobizwa ababizwe inkosi, bese beyithola laba ababizwe inkosi sebebiza nabanye. Nangu-ke manje noPhilip naye uthola uNathanael and said to him, we have found him. Okusho ukuthi wathi uma ngabe mbiza uPhilip, uJesu ebiza uPhilip, uPhilip khona okwenzeka lokho okwenza ukuthi akwazi ukuthi aye kuNathanael. Bayifika kuNathanael athi simtholile, ngoba ukube wambiza nje uPhilip kodwa kwangenzakala lutho, then uPhilip naye wayevalela nje umlomo, wayengeke athi ukuthi simtholile. Ubani-ke lo athi we have found him, of whom Moses in the law and also the prophets wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. Uthi simtholile lo uMoses emthethweni. Okusho ukuthi uMoses uma ngabe ebhala lapha yana emthethweni ekhuluma ngomprofeti oyofana njengani, oyobe ekhuluma ilanguage efana njengeyenu, uma ungakubhekisise kahle lapho uyabona ukuthi kusho ukuthi uMoses ngesikhathi ebhala ekhuluma, wayekhuluma ngoJesu Kristu, wayengakhulumi ngomunye wabaprofeti. Wayengachazi la uMoses ukuthi uma ngabe umuntu omnyama uNkulunkulu uyosilethela omunye ofana nathi, umuntu omnyama, mawumlungu uyokulethela umlungu, mawuyichani uyokulethela, mawuyindiya uyokulethela indiya, kanjalo kanjalo. Cha, wayengachazi lokho uMoses, but khuluma ngoJesu ngesikhathi ekhuluma laphayana. Kanjalo futhi nabaprofeti bonke ababhala kwi-Old Testament babebhala pointing kubani? KuJesu Kristu, indodana kaJoseph. Uma ungakubhekisise kahle nje bonke abaprofeti abatholakala the Old Testament uzuzofika na kwi-New Testament, bonke laba profeti kwi-Old babekhuluma ngozayo, but ngubani lo ababekhuluma ngaye? nguJesu Kristu. Kwi-New Testament kutholakala laba ke bona bakhuluma ngaye sebethi simtholile. Thina ke sewafika waba khona, nathi abantu sisabibiza sibabizela kuJesu Kristu. Indaba nje ingenkosi yombuso. Uma ngabe kukhona umprofeti ongaphakamisa uJesu, ongabizela abantu kuJesu Kristu, kufanele simexwaye lo mprofeti ukuthi ubiza abantu babizela kuphi, ngoba bonke babebizelwa kuJesu Kristu. uPhilip ke naye wafika wayithola ezakhe indaba, njengoba nje nolokhu ngana ngapha uma ngabe sibheka siyathola ukuthi uSimon Peter naye wafika wayithola ezakhe indaba. Ingakho naye sebizwe uNathanael ethi simtholile, okwakulotshwe ngaye encwadi emthethweni kaMose kanjalo nabaprofeti. Khona naye afika wakuthola okungokwakhe uPhilip. 46 And Nathanael said to him, can anything good come out of Nazareth? Philip said to him, come and see. Uyabuza kuNathanael, ubheka indawo aqhamuka kuyona ukuthi weNazaretha, uthi khona kodwa okuhle ongaqhamuka kwiNazaretha. Sayisizwe-ke nje mangabe sibheka ihistory ukuthi iNazaretha kuthiwa kwakuyindawanyana nje encane eyayidelelekile, kwangesiyindawo eyayinkulu ehloniphekile, kwakuyidolobhanyana nje lincane. Yingakho nje buza ngalendlela uNathanael uthi kodwa kukhona okuhle okungaqhamuka kuphi eNazaretha, endaweni edelelekile ngalolu hlobo. But ke ngithanda amazwi akhuluma nguPhilip. uPhilip uthini? Uthi come and see. Wayengeke athi uPhilip come and see kuukuthi yena wayezobe ngabonanga. Uthi nje uPhilip come and see, it is because kwayena uPhilip weza wayibonela. Ingakho kulula ukuthi athi nawe woza uzobona lokhu nami engikubonile,
nawe woza uzobona. Kahle kahle la embusweni njengoba ethi uJesu nje repent for the kingdom of heaven is at hand. Ususondele umbuso wezulu ususondele. Wayethi uJesu Kristu njengoba ususondele nje usondelele ukuthi niwubone. Kodwa kulabo abazorepent yibona bazokwazi ukuthi bawubone. Nalaba njengoba nje lokho babiza mabefika bafike babone. NoPhilip naye ubiza uNathaniel uthi woza uzobona. Okusho ukuthi kulo mbuso kuyabonwa. Ukhona lo mbuso, uyaphila lo mbuso, and kulo mbuso ababizwayo bafike babone. But manje the gateway yokuthi abantu bakwazi ukubona nguJesu Kristu. Ngeke uzubone uma ngabe kuukuthi umuntu okushumayezayo akakutsheli ngoJesu Kristu, akakpoint to Jesus. Ngoba njengoba nje bekhuluma bathi simtholile ukukhulunywa ngaye, igama lakhe nguJesu Kristu onguMesaya, abanye bambeka ngaleyo ndlela, bonke babizelwa kuJesu. Once wafika kuJesu khona kuzakwenzeka, khona uzokubona. That's why ethi uPhilip kuNathaniel, woza nawe uzobona, come and see. Amazwi lawa nje alula nje mawufunda nje uyidlulela ukuthi oh okay alright, cha a very deep. Uma ufunda ujahile ngeke uzu understand. Philip akuchazwa la ukuthi njengoba ethi uJesu nje kuPhilip follow me, akuchaza ukuthi wabonani uPhilip. But uma usufunda ngokusizwa uMoya oNgcwele yabona ukuthi uPhilip ayengeke asho ukuthi wazi uzobona, kuukuthi yena wayezobe ngabonanga. Wayengeke futhi azafakaza athi simtholile, kuukuthi khona ngakubonanga, khona kubona. Indaba zasembusweni zimnandi lezi ndaba ngendlela esimangaliso. 47 Jesus saw Nathanael coming toward him and said to him, ngiyamthanda uJesu ngoba uyababona beza kuyena, uyababona futhi naba enza engathi beza kuye, aba pretendayo uyababona, but nangoku Nathanael embona eza kuye. Lithi wasethi, behold an Israelite indeed, in whom is no deceit. Hey, bonke uma ungakubhekisise kahle ababizelwa kuJesu, uma nje beya kuye beqala beya kuye befuna ukumbona, khona imessage abayitholayo, khona abakuzwayo, khona abakubonayo. Bathi uthi uma ngabe fika nawe uyatshela ukuthi awubheka Israel wangempela, la kuye nje there is no deceit kuyena, akunankohliso kulo Israel. Hey, we have asiqhubeke 48. Nathanael said to him, how do you know me? Yamangala uNathanael. Lokade ethi khona enokuhle okungatholakala eNazareth, uthi ungazi kanjani? Jesus answered and said to him, izwa nje, before Philip called you, ngaphambi kokuba uPhilip akubiza, when you were under the fig tree I saw you. Ngaphambi nje kokuba uPhilip akubiza uhleli lapha ngaphansi kwesihlahla isewe somfiko, ngikubonile. Yo, simangaliso leso. Yingakho ngithi embusweni kaNkulunkulu akekho ongaziwa, sonke siyaziwa. Kufana noma sibizwa, sithi sibizwa lenkosi ibisibona sonke thina sibizwa, futhi isazi before sibizwe. Kufana noma ungazi wale uphike uthi ayikho lento angiyilandeli mina lenkosi, wazi konke, saziwa ngendlela esimangaliso, ubona konke, akukho angakuboni. Okusho ukuthini lokho? Kulo mbuso inkosi uJesu Kristu mangabe wakwazi ukubona uNathanael before abizwe, embone esahlele nje ngaphansi kwesihlahla, kukwenza ukuthi ubone ukuthi kwangesuyena nje umuntu lo owayesemhlabeni, kodwa kwakuuNkulunkulu uqobo lwakhe lusemhlabeni. Wayengekho lapho kodwa uyabona obizwayo, ebizwa kuphi? Engaphansi kwesihlahla. Isimangaliso lesi asiqhubeke nayo, ithi 49, Nathanael answered and said to him, Rabbi, you are the Son of God, you are the King of Israel. Ngalawa mazwi akhulunywa nguJesu Kristu, ngoba into eyoguqula umuntu ngamazwi. Ngingakushumayeza mina, ngikushumayeze nabafundisi bonke bakushumayeze. Ulizwe ivangeli, umthatha uJesu uye kuyena, ukholwe kuye. Iyobe ingakapheleli indaba uma ngabe ungakezwa kuJesu Kristu.
imessage yasembusweni le. Ingakhetha uJesu repent. Should manje mayithi repent uthi prepare your mind. Ngoba ozokuzwa la kungenzeka it might blow your mind kukumangaza ukuthi I've never heard this before. Kuqhamuka kuphi lokho? Singakubiza sikushumayeza umthatha uJesu abe inkosi nomsindisi, but uma uze kuJesu Kristu ungazange emasontweni, ungazange kubafundisi, ungezange kubazalwane, ungezange futhi ukuzobukwe emasontweni, but uze kuJesu Kristu, uzawukhuluma nawe. And uma ngabe ekhuluma nawe kulake manje the real revelation noma isambulo sangempela sensindiso yakho siqala ukwenzeka khona. Insindiso uzoyithola sikushumayeza, but eyona ezakwazi ukuthi ikwenze ukuthi uhlale kuJesu Kristu ungasuki. Noma kungathiwa kuzo 666, noma kungathiwa kuza ini, noma ngathiwa ningaphinde nishumayele ngoJesu Kristu. Into yokwenza ukuthi ume wena ufakaze ngoJesu Kristu sekuthiwe siyababulala abashumayela ngoJesu Kristu, uthi wena noma ngathiwa ngiyafa mangifa. Into yokwenza ukuthi usho kanjalo i-revelation ozobe itholwe nguwena direct from kuJesu ekhuluma nawe. That's why ethini uPhilip kuNathaniel uthi woza uzobona. And uma ngabe sefikile ngempela uNathaniel uyafika uyazibonela. Nami njengoba ungizwa nje ngikhuluma le message ngithi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele, ngizothi mina abantu mabeze kuJesu Kristu sizobona. Nawe woza uzobona okungokwakho. Lokho ozokubona kuJesu Kristu ilokho kuzokwenza ukuthi uhlale ungaphindi usuke kuyena. Iyona revelation yakho lezokwenza ukuthi umazi uJesu Kristu, wazane naye, singazani nabazalwane kuphela, singazani namasonto kuphela, singazani nabafundisi kuphela, kodwa sazane nalenkosi ogama layo linguJesu Kristu. Kube na this relationship phakathi komuntu noNkulunkulu. NoNathaniel naye wafike wayitholela, wakwazi naye ukuthi ayizwele esezwa manje kubani kuJesu Kristu. Ingakho ekhuluma lawa amazwi lawo. Uthi ku-verse 49, Nathaniel answered and said to him, Rabbi, you are the son of God. Uthi uyindodana kaNkulunkulu. Kungani ethi uyindodana kaNkulunkulu? Khona into ayibona. Wathi uPhilip mayembiza, come and see. Nami ngizobiza wena ongizwayo njengamanje obukele, ngizothi woza uzobona. But uza kubani? Ungezi kimi, ungeze esontweni la ngikhonza khona, iza kuJesu Kristu uzobona. Once wabona khonto ezawukwenzeka. Ingakho esethi you are the son of God, uthi uyindodana kaNkulunkulu njengoba khona sekubonile. Mayeqhubeka uthi you are the king of Israel, uthi uyinkosi yakwa-Israyeli. Lo muntu khona manje kade ethi khona okuhle okungaqhamuka khona la kodwa eNazaretha, khona manje futhi useyambulela ukuthi hey nakho kuhle kunendodana kaNkulunkulu la, kunenkosi kaIsrayeli la ogama layo linguJesu Kristu. Kwabuya i-revelation, uzwe uJesu ekhuluma kuyena, kwanento eyenzakalayo kuyena. Ingakho ekhuluma lawo amazwi. Ngingwalethelani lama messages ngalendlela. Ngizothi mina masazane noJesu, masazane nalenkosi yalombuso, ngoba lo mbuso ukhona, uya-exist, uyaphila futhi uyingona phakade. Masazane naye. Verse 50 uthi, Jesus answered and said to him, because I said to you, I saw you under the fig tree, do you believe? Ngoba ngitshele kanjalo, you will see greater things than these. Underline these words, you will see greater things than these. Kusho ukuthi khona kubonile uNathaniel, but uthini uJesu kuyena uthi you will see greater things kunalokho sakubonile. Shothi usabona okuncane, uzobona okukhulu kunalokho. Ithini message? Ithi come and see. NoJesu naye usakhuluma kanjalo futhi, uthi futhi you will see greater things than these. Shothi umuka uJesu Kristu khona ukubona, kanti futhi usengaphindi ubona okukhulu. Akhona nje ukuthi ukubona kwe-experience eyi-1, ukubona okuqhubekayo. Hey, indaba yasembusweni. 51, and he said to him, and he said to him, most assuredly I say to you, hereafter you shall see heaven open. Qinisile ngisho kuwena. Ekhuluma noNathaniel uyokubona izulu olivulekile.
and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man. Kusuka manje yobona izulu livulekile, ubona iy'ngilosi zehla zenyuka phambi kwendodana kaNkulunkulu. Ngeke ngathi ukubuletha nje ufakazi previous, ngikhuluma ngokuthi nje inkosi yakangenzela lo musa ukuthi ngizibone lezi iy'ngilosi. Mhlawumbe ubuyele nje kufakazi ba last week noma kulobya ba before last week uzofika uyithole lapho le ndaba la. Ngeke ngathi kubushara lobo bufakazi. And nangu futhi noNathaniel naye utshelwa the very same thing ukuthi khona ozokubona, uyobona iy'ngilosi zehla zenyuka phambi kwendodana kaNkulunkulu, izulu liyovuleka. Kubantu abarepentile, kubantu abathi Baba ngicela uprepare umqondo wami namehlo ami akwazi ukuthi akubone, ngikwazi ukubona nezindlebe zami zikungezwa kuphela kodwa zizwe wena. Kulabo abafuna uJesu Kristu, kulabo bawukwazi ukuthi bakuboniswe konke lokhu. And manje once wawuboniswa lo mbuso, ngoba nje lapha nje uNathaniel njengoba ekhuluma nje uJesu Kristu ethi wakubona izulu livulekile, ingilosi zehla zenyuka phambi kwendodana kaNkulunkulu, wayemboni emtshela ngazo kubona okuwumbuso kaNkulunkulu. Yingakho ethi umbuso wezulu ususondele. Nami ngizothi iza kuJesu Kristu, khona afuna ukukubonisa khona. And once wabona, nawe uyokwenza njengalapho osebonile ubiza abanye, nomunye naye once wabona ubiza abanye, akekho obonayo athule. Angazi ukuthi kuza kanjani ukuthi ngaqhamuka umuntu othi ngabona ngaphinde ngathula, noma mhlawumbe oyothi ngezwa ngaphinde ngathula. Akwenzeki. Ozwile wabona akakwazi ukuthula, naye futhi uqhubeka abiza abanye. Imishini yasembusweni kaNkulunkulu, angali zikhona izigebengu ezingene ngezinye indlela ezingazwanga lutho, engabonanga lutho. But la ngizokhuluma nomuntu ofuna uJesu Kristu, ozokwazi ukuthi ezwe okuqhamuka kuyena, ozokwazi ukuthi abone, khona ezokwazi ukubiza abanye, ebabizela kulokhu naye akubonile, ezothi nawe iza uzobona. Uza kubani? kuJesu Kristu. But indlela iqala kuphi? Repent, ngoba umbuso wezulu ususondele. Igama lami ngumduduzi ngakashabangu. Sobe silokhuzise iqhuba le ndaba. Inkosi ayinibusise kuyindawo zonke. Nginithanda ngendlela eyisimangaliso. Okwethu ukwazana noJesu Kristu. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.